Let's get indaba zo-1KZN TV fundelo samgiliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Inkomba-nkombano kwelempi yezigodi kwaNongoma kuvele kokushaqisayo kwelokubulawa kwabesimame kanti-ke imvula idala umonakalo kwelikaMthaniya. Umphakathi wakwaMusi kwaNongoma usolake ingalo yomthetho ngokungangeneleli ngendlela efanele ukuxazulula impi eqhubekayo yezigodi kwaMusi naSonyango esiholele ekutheni-ke ukushona inqwaba yabantu okubala kubo nabafundi. Lokhu-ke kuvele ngesikhathi ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uSenzo Mchunu enomhlangano nomphakathi wakule ndawo ukuzozama ukuthola izixazululo ngenhloso yokunqanda-ke lolu dungunyane osodonseke isikhathi eside. Lona bekumhlangano wesibili lapho ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uSenzo Mchunu eyobambeke nomphakathi wakwaMusi kwaNongoma njengoba ke sekubamba phambilini nomphakathi waSonyango kuhloswe ngawo ukulwa nempi yezigodi eqhubekayo. Amalungu omphakathi asola indlela ke amaphoyisa asebenza ngayo ukunqanda ke lempi yezigodi. Sawuthemba umthetho local awangasiza ingakho ke sicela uMchunu ongqongqoshe kazwelonke ukuthi akake ezosilalela usisithini ngoba thina sinayo into esingathi iyaphatheka ukuthi iyabanga akukho esikwazi kodwa nje sibona nje kufa abantu ngendlela abafa ngayo. Sigcina ke sididekile ke sitshena ukuthi ke uma amaphoyisa azongenelele enza umsebenzi wawo. Ngicela ke ukuthi uhulumeni engenelele ebe nophenyo ngempela oluzogculisa abantu hayi ngalendlela okwenzeka ngayo. Amaphoyisa afike ethathe istatement ebhala istatement echazelwe futhi ukuthi wobani bebedubulana kodwa uphelele nje kanjani. Uyothi uyababona bahleli nabo labantu babaphakela inkukhu babahlabele imbuzi kuyikhoko bazobabopha kanjani labo bantu. Sinenkinga ke yaleyo nto uhulumeni mayengake engenelele size kulokho mhlambe singakuthola ukuthula. Kanti amanye amalungu omphakathi athi asabela impilo yawo. Ungathi uyabheka ngidumbe seyiphuma kule ndawo ziningi kakhulu kodwa lapha phesheya idumbu zimbalwa asisho ukuthi fanele kufa abantu ngobuningi kodwa ngiyazi ukuthi njengoba ngikhuluma kanje nomfowethu wakhuluma nabendaba kanje washona nami ngulindele futhi ukuthi njengoba ngikhuluma kanje ngizoshona kodwa futhi manje akusizi ukuthi ngisabe kubeni vele ngizokufa. Umeka kamasipala wesifunda eZululand uMichael Kumalo ekhuluma namalungu omphakathi uthi ukhathazekile ngongaveli kwento okebangwayo. Inkinga uma isizathu singaveli kulukhulu uqeda leyo nto. Manje ke la kade kukhuluma khona macingwane bonke bebeshimpela besho ukuthi kwalimala abanye kwafa abanye kodwa akekho thi kwabangwani. Bangamashumi amabili abantu asebedluleke emhlabeni kulempi yezigodi. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uSenzo Mchunu uthi kuzokwenziwa kuphenyo lwezinyanga ezine kulezi zigameko zokubulawa kwabantu. Sizothatha zonke lezi gigaba zokuhlaselwa noma zokuhlaseleka ikakhulukazi la khona kube khona ukubulawa kwabantu siphenye u-District Commissioner uKhumalo useshilo ukuthi igigaba zokubulawa kwabantu la kwaMusi ziphenywa i-province. Kule mhlangano yomibili yalezi zigodi kuqoka amalungu omphakathi ayishumi isigodi ngasinye njengezaba zokuthola ke umnyombo wempi nokunqanda ke lempi ukuba ingaqhubeki. Izindabeni ze-1KZN TV kubiNkosi Enhle Mthembu kwaMusi kwaNongoma. Imizamo yokunxephezela ke imndeni ukuze ke kuphumelele isicelo sebheyili istatimende ezikamangalelwa evuma ke icala kanye nofakazi osekusebhaceni osabela impilo yakhe ngezinye ke zezinto ezivele enkantolo yeMantshi yaseThekwini. Phela kulapho ke bekulalele khona ke isicelo sebheyili sikalungani Mthethwa osola ke ngokubulala besifazana ababili okunguzizipho Gabisa kanye noAnele Mbokazi ababulawa ngasekupheleni konyaka owedlule okwathola ke izidumbu zabo zilahlwe esigangeni eKenville. Umangalelwa ecaleni lokubulawa kuka-Anele Mbokazi noZizipho Gabisa wazama ukunxephezela omunye wemndeni ngethemba lokuzicubuzela amagabade uma ke esefaka isicelo sebheyili. Lokhu vele encwadini efungelwe yomphenyi wecala esifundwe kule nkantolo umshushisi ngesikhathi ke ephikisa ukuba lo msolwa
adedele ngebheyili. Like from into lesizwa la inkantolo okuningi it's like something new besingekho aware of, but kodwa at the same token simzwe umangalelo is a contradictor in like so many ways, and of which as both families sibona engekho remorseful for ama actions awenza, and we also heard about ukuthi uwazama unxephezela la ama families. So if ukuthi uyaliphika ngempela icala, why would azama ucompensate or unxephezela? Lenkantolo ebigcwele phamanje ngenjwayelo kuzokale ukuthi kunezitatimende ezenziwa umangalelwa umthethwa nabeboshwe naye osephenduke ufakazi wenkantolo uSandile Chili lapho ke bavuma khona lamacala ngomlomo wommeli wakhe umthethwa ezincengela udalolwe ukuthi ke wayesanda kuba nencwadi yemvume yokuba nesibhamu futhi eqashe uChili ukuba abe unogada wakhe. Uveze ukuthi ke babekade bephuze kakhulu utshwala nabagilwa ngakho akakhumbuli kahle okwenzeka. Umile ekutheni ke kwangeyona inhloso ukubulawa kwabagilwa ethi uhlela ke ukuliphika icala lokubulala ngenhloso. As I say, we accept that it is in terms of certificates. However, in terms of my instruction, that's the basis that I learned parents to know and what the submissions are made. Via my instructions with regards to my client's instructions from Kairouge. In this matter, previously, which is to assist the erstwhile court use their oral evidence in the bail application, as well as needing evidence on a affidavit, and that is why, based on the submissions and that evidence, which the state did not challenge at the time, we are going to address that issue. But it's all done chronologically in terms of the affidavit. Umphenyi uphinde wanqinqa imanje ukuba ingamdedeli lomsolwa ngoba kuningi ongahlangani ngakubekele inkantolo kanti nofakazi uyabazi futhi uChili usekubhaceni njengoba esabela impilo yakhe kusukela aphuma. The applicant has never contended that he informed the deceased that he was in fact married despite pursuing the deceased. 7.7. The applicant seems to place significant reliance on his bail application and his subsequent release of bail. This is bad in law, noting that 7.7.1 state contends that the applicant acts alone and not in common property. Leli cala lizoqhutshwa mhla zili-17 kwephezulu ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuNtomkhona Mfubu eThekwini. Imvula enamandla ibihlasele ibe nomthelela ongamuhle esifundeni eKing Cetshwayo njengoba ke idala umonakalo ezindaweni ezahlukene zalesi sifunda okuhlanganisa ke ingqalasizinda ukucilwa kwemizi ezindaweni ezahlukene njengoba kamanzi bengena ezindlini kanye nokulimala kwemigwaqo nokunye amathimba ke esihlekelela ajutshiwe ezindaweni ezahlukene zesifunda ukuhlola ke umonakalo okwamanje ke imbiko iveze ukuthi ke abekho abalimalile nabashonile kulezi inhlekelele. Mukhulu kakhulu kumonakalo njengoba ke izindawo ezifana noNtseleni, Richards Bay, Mzingazi, Slovo kwaMbonambi nezinye izindawo bethintekile ke ukungena kwamanzi ezindlini, ukubhodloka kwemigwaqo nokulimala kwengqalasizinda. Lezi imvula zidala umonakalo kangokuba ke abanye baze bakhishwa emizini yabo bathuthelwa ke emahholo ukuze ke baphephe. Umonakalo ube mkhulu kakhulu eKing Cetshwayo kakhulukazi kwingqalasizinda efana nemigwaqo namahholo. Kungena amanzi emahholo nasemizini yabantu ekakhulukazi koNtseleni nako Arboretum la Richards Bay naseLokhuzeni naseyindaweni efana noJoslovo koMfolozi nakhona kube khona umonakalo obekhona, but amathimba ethu aphumile ayolekelela siwakhiphile ama-TLB kuyolekelela nasevuleni kwama-drains ebekade evalekile, saphinde futhi sathumela nama-trucks ethu ukuthi ayolekelela ukumonca amanzi. Bakhona abantu abathathiwe bayiswa ey'ndaweni ey'fana namahholo abekade ephephile babekwa khona bahlele kwesikhashana kwamanje up until isimo sibuyele kwezejwayelekile. Ithimba ethu aka-disaster ayalekelela njengoba bese ngishilo, ayalekelela ukubheka ukuthi yini esingabanikeza yona, but laba basemahholo sibazamile ngendaba zokudla ngaphakathi emahholo ney'ndawo zokulala ngaphakathi up until isimo siklerishe kahle isimo sezulu
then bese siyabona ukuthi ilupho olunye usizo sobanikeza lona emakhaya. Yize-ke noma lezi imvula zibe enkulu nomonakalo wazo, kodwa-ke abekho abalimalile nabashonile. Abantu-ke banxuswa ukuthi-ke baqaphele, banake futhi nezixwayiso ngesimo sezulu ukuze bagweme ukuthi-ke besithole besenkingeni. Imigwaqo eyonakele especially komfolozi nakhona la elokhuzeni nomhlathuza. Ikhona imigwaqo eyonakele, siyabaxwayisa nabantu ukuthi baqaphele ey'meni ey'fana lezi. Uma kunizulu bangaphumeli ngaphandle ukuyobheka, mhlawumbe uma singekho isidingo sokuthi baphumele ngaphandle bangayi ngaphandle noma begibele iy'moto beye emadolobheni because kusuke kungaphephile. Siyacela ukuthi babheke zonke izinto abangayibheka, mhlawumbe inhlelo abangayibheka, izimo lezi ezijwayelekile ezijwayele ukuyikhipha iy'memezelo zokuthi abantu baxwaye izimo zezulu zingase zilimaze izakhiwo zabo ney'ndawo basuke behleli kuzona. Ngenhlanhla-ke kulezi imvula ezibe khona abekho abantu esisatholile ukuthi balimele noma khona bashonile ngenxa lezi imvula lezi, but siyacela abantu ukuthi abaqhubeke babheke isimo sezulu njengoba noma likhombisa ukuphenya njengamanje, but isimo bebengakasiqinisekisi ukuthi selidlulile leli zulu. Siyacela abantu laba bakhe eduze nomhosha ukuthi abaqaphele nabo kakhulu, especially uma izulu lina ila kusuke kunomngozi khona obukhulu kakhulu. Kumanje-ke amathimba ezihlekelele ahambeleke izindawo ezithintekile ukuhlola ukuthi-ke ngakube mngakanani umonakalo odalekile ukuze-ke bezohlanganisa umbiko ozobe usuthunyelwa kweminyango nezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu KwaZulu-Natal ukuze-ke abantu betholeke usizo olubafanele. Ufuna-ke ubulungisa umndeni ka-Alfred Dume Mnambithi enhlaneni kaMthaniya. Lokhu-ke kulandela emva kokuba-ke amalunga lomndeni athenjiswa ukuba-ke kukhona zokuhlomula njengoba Alfred Dume waba ngomunye wezingqalabutho ezaboshwe Robben Island. Laba-ke bathi-ke nakuba kumasipala wasekhaya waqanjwa ngegama lelunga lawo, kodwa kalukho ushintsho ngezithembiso ezenziwa kubo zezenhlalakahle. Ufuna izimpendulo umndeni ka-Alfred Dume Mnambithi. U-Alfred Dume beyingqalabutho eyazabalazela inkululeko waphinda waboshwa eRobben Island. Lo mndeni uthi wathenjiswa yiqembu le-ANC ukuba kukhona bazokuhlomula. La into esikhala ngayo umasipala wafika wasithembisa, umasipala wethu we-ANC wasithembisa ukuthi uzobuya uzosakhela indlu since vele la ekhaya akekho osebenzayo, and then wathembisa futhi ukuzosakhela iTombstone lutho ukwenza konke lokho. Waphinde wathembisa nane-memorial service wakumele kwenze ku-memorial service since umkhulu wayengcwatshwe ngo-category B because kwakusayine yena uBaba Cyril Ramaphosa for ukuthi ucategory B umkhulu azongcwatshwa ngawo. And then emva kwalokho akukho kusaphumelelile because bafike bagubhe foundation la ngaphandle ngoba babethe bazorenovate ngapha, and then ngale kube indlu yakhe kuzokwenziwa like sort of museum, everything inteli engamagugu akhe konke kuzogcinwa khona. And then emva kwalokho konke lokho akuzange kuze kwenzeke. Lo mndeni uphinde waveza ukuba sekuphela iminyaka emine yadingidwa le ndaba kodwa akukho kusaphumelela. Kwakuyi-17 February 2021 sine meeting nabo behlela everything. Sasine meeting nabo ukuthi sihlele ukuthi kuzokwenzakala inani ngoba if babethembisana ukuthi bazosenzela itrust, iDuma Trust, but abazange balifeze lelo phupho lokuthi kufanele kube khona ifund yala ekhaya as umkhulu njengoba ebuye eRobben Island since vele njengoba abantu bayade kuthiwa abavele abantu ababekade beboshiwe ama-members ama-families. And then emva kwalokho thina kuzange kufike umuntu la ekhaya uzositshela ukuthi kufanele senze njani since ngoba if kube yavuleka iDuma Trust and then ngithi iRobben Island since kwakuzokwenza yayizonikela for kuleyo trust, akuzange kwenzeke lutho. Baphinde baveza ukuba baqhiqe emahhovisi kamasipala kaningi ukuba bebheke ukuba lolu daba lumi kanjani. Ngeke ngaya kwamasipala waseMnambithi, and then ngiyolokhu ngiyokwenza i-follow up ukuthi njengoba babesithembisile indaba yokwakhiwa kwendlu nanandaba yokurenovate kwendlu ukuthi kwenzakalani, and then mengifika khona bangitshela indaba yokuthi ilokhu njani udaba lethu selukwa human settlement. Khona manjalo isikhulumi se-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal uMafika Mndebele uthi ukuqanjwa kwedolobha ngegama lesihlabani kusho ukuhlonipha leso sihlabani akuwona umgomo ukuba bekhokhela umuntu. Thobeka Dladla izindaba ze1 KZN TV ngisezakheni. Asithishelele ey'tolo sibe siqhubeke nazo iy'ndaba zethu.
Asikwamukele ke mbukelo zona indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokwana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Inkombakombano kwelempi yezigodi kwaNongoma kuvele kokushaqisayo kwelokubulawa kwabesimame kanti ke imvula idala umonakalo kwelikaMthaniya. Izikhungo zemfundo ephakeme zithi ke sezikulungela ukwamukela abafundi abasha kanye nalabo ababuyayo njengoba ke sekuzoqalwa nokubhaliswa. Inyuvesi yaKwaZulu-Natal ikhiphe istatement lapho iveze khona ukuthi ke izophendula abafundi abebenza ke umatikuletsheni ngemuva kokukhishwa kwemiphumela yabo. Izinhlangano zabafundi nazo zithi ke sezime ngomumo ukulekelela bonke befika emanyuvesi bezofuna ke usizo. Kuphelile ukuqagula nokungazazi kubafundi abebefake izicelo zokuyofunda emanyuvesi njengoba amanyuvesi amaningi esezophendula abafundi uba bathathiwe noma cha. Inyuvesi yaKwaZulu-Natal ithi konke ukubhaliswa kuzokwenziwa online ngezobuchwepheshe. Akekho umfundi ozosuka ekhaya athi uyobhalisa esikhungweni kepha uzobhalisa ehlezi ekhaya esebenzisa umakhalekhukhwini wakhe. Le nyuvesi iphinde ithi umfundi ongasifakanga isicelo sokufunda kanye nalowo ochithiwe ofuna ukuzozwa kabanzi akavumelekile esikhungweni njengoba bengathathi umuntu izikhala zingasekho. Abanye basazophendulwa ngemumva kokukhishwa kwemiphumela kamatikuletsheni. Inhlangano yabafundi iSASCO ithi abafundi abasondele eduze kwabo nezinkinga. Esithanda nokuthi futhi sikubeke futhi kucace kubafundi ukuthi umfundi angathuli nenkinga akaphumele obala asho ukuthi unenkinga ukuze ezokwazi ukusizakala kusenesikhathi. Into esithanda ukuthi iphinde sikhuthaze futhi nabazali ukuthi bakwazi ukuxhumana nabantwana ngalesikhathi behambile. Bangasali bona sekuukuthi abantwana bazimele ngoba lokho kudala ukuthi ububha nelokhunjane nobudlwembe kudlange kakhulu kubantwana ngoba bagcina sebecela kunoma ubani. Abagcina sebehondi ngasithebeni ngalendlela yokuthi abafisa ukuthi baze bafike ekhaya umuze bathola usizo. Kanti nayo iSASCO iphinde yagcizelela okwezikhala zokufunda emanyuvesi. Umfundi ongazange apply njengamanje ngesimo sokuthi sekuku online ama walk-ins ayimvela kancane. Kodwa bakhona basizakalayo ngendlela yokuthi kukhona abafundi aba-applyile kodwa abagcina bengazange baqhamuke ukuzolukhunjani ukuzothatha izikhala zabo. Lapho kuye kuvele khona izikhala esingathi nje ilapho sithi khona esingasho sithi ama-walk-ins avela kanjalo kodwa nje awekho alukhunda isiqiniseko sokuthi ama-walk-ins akhona ngenxa yamalukhunjani ya online. Le nhlangano ithi ijabule ngesikhwama esixhasa abafundi iNSFAS. iNSFAS wona usuthanda uba ngcono njengamanje njengoba usuwabuyela elokhunjeni kuma-personal lokhunda account abafundi. Usuthanda uba ngcono. Esingasho ukuthi nje nalapho kusasele khona inkinga kusasele inkinga ekuthaneni ke nje abafundi bafundiseke bona qobo ukuthi fanele bawulokhunja ba-apply ngezinto zabo eziqondene nabo ngqo. Bangathathi izinto zabanye abantu basebenze njani ba-apply ngazo. Yilapho kuba khona kuqhamuka khona inkinga uthola ukuthi omunye umuntu usethola ukuthi akasalokhunjana akasawutholi uNSFAS ngenxa ukuthi ama-document akhe ayewafakelwa omunye umuntu. Lo muntu ofakayo futhi wayengenandaba just ukufaka then ke bese yadlula. Ezindabeni ze1 KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Ufuna ke izipendulo ubaba womfana oneminyaka engama-22 ubudala abatholeke isidumo sakhe emakhazeni kahulumeni esinamanxeba akhombisa ukuthi ushayiswe imoto. Baba kamufi ufikile eTsibane waseMthwalume kwaNomakhanza uthi ke ufunde iqiniso ngokufa komntwana wakhe njengoba wakhishwa umngani wakhe ekhaya wathi bayake olwandle. Uthi uma sebuya umngani owakhe umntwana kabuyanga waze wavula ke icala lokulahlekelwa kwakhe. Isidumbu sathola emakhazeni emva kwesithukwana abangani bafika ekhaya bazoletha ucingo likaMofi. Uthi ke konke lokhu kuyasolisa kuyena. Uthi udunguze bumnyameni ngokufa kwendodana yakhe owesilisa wakwaNomakhanzane eMthwalume okuthola isidumbu somfana wakhe esinamanxeba akhombisa ukuthi ushayiswe imoto kodwa wahamba nabangani ekhaya bathi baya olwandle. Uthi uma bebuya abangani abazange bamazise kungani indodana yakhe ingekho nabo waze wavula icala lokuduka kwayo. Uthi usolo ukuthi abangani banolwazi ngokufa kwendodana yakhe. Lalahlelwa ingane yami ngomhla ka-1. Ulahla kwa ingane yami yathathwa ngumfana okwambaye ekuseni bathi bophuza ijiki
kubo manje lengane yabuya kusona mhla 1 mhla 2 3 ngolesihlanu nami ngifuna indodana yami uvusi wakaxolo asengithola kahle yena unothi umngane wakhe uthi baya elwandle wabuya ke nomfana wakhe akezongitshela ukuthi kanti baya elwandle yena sithathe izinyathelo umntwana ikhangele kodwa uyikhangele iqale ngolesihlanu kuyikhangela into eyayiphatha kabuhlungu ukuthi akabuye ezodla ekhaya akabuye ezogeza shithi impahla okuhambe egqokele impahla nalomfana uthi ngesikhathi esephuma umkhankaso wokuthungatha uthola ulwazi lokuthi umfana wakhe bacishe bamgwaze etavern ngelanga lokuhlukanisa unyaka uthokumdidayo umngani wayeyikhiphelana ingane yakhe ekhaya kanti kwakunabantu ababefuna ukuyenzakalisa umakhwepheswa ogwaza etavern njengoba ufike ekseni somthatha nje umakhwepheseni kanti umakhwepheswa ogwaza phezolo wena uthi ekseni uzola namakhwenkwe kodwa umbikelanga uma wakho phezulu umakhwepheswa ogwaza etavern nami uza kumina kodwa uthi bukhona nguyena uvikele umakhwepheswa etavern kodwa lo nto uyifihlile setavern uzothatha ingane yami ekseni apha umakhwepheswa ekseni umselwandle kodwa manje umakhwepheswa akabuye elwandle wena ubuyile kodwa etavern umakhwepheswa ogwaza uphinde yamthatha uhamba naye elwandle kodwa wena umthathe bakuthina wathi uyakunokuphuzika uphi kumakhwenkwe uthi okufike kwamdida kakhulu ukuthi uma esethole isidumbu somfana wakhe emakhazeni kahulumeni abangani baletha umakhala ekhukhwini wakhe ekubeni babethe abawazi wahamba nomufi iyona ke manje lento esendifuna ke manje ilive eqiniso kule foni ivele phezulu ivese ifoni kudala ifoni lingaringi libe ke manje kodwa ibanjwa umuntu umama kamufi uthi uzwa ubuhlungu obukhulu ngoba wayemkhuzile umngane ukuthi angahambi nomufi owamvuselele ekseni efika wathi ngihamba nawe ngathi nayibo njengaelele myeka lale ukhathele uvusi okhulumela amaphoyisa esifundazweni uRobert Nechunda uthi sekuvulwa icala lokubulala ngokungenhloso njengoba kutholakala isidumbu sikamufi sishayiswe izimoto ezimbalwa emgwaqeni uN2. Police in Ibadin have opened a case of culpable homicide after a road accident that occurred on the N2 highway on the 1st of January this year. The victim was reportedly knocked down by a vehicle and several other vehicles drove over him. Investigations are continuing. Lombiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV. Ngisemthwalume injabulo kubazali bezingane ezinikelelwa ngezithiza zesikole inkampani yakwaBB omunye wabazali afikile esikhali uthi ke kubasuse umthwalo emahlombe ukunikelwa ngezithiza zesikole okuhlanganisa izikhwama nesicathulo lenkampani inikelele ngalezi zithiza abantwana basedlangezwa emva kokuxhumana neLinzo Foundation bangaphezulu kwama-30 abantwana abahlomule ngezithiza zokufunda okuhlanganisa izikhwama isicathulo kanye nokufunda lokho kwenzeka ngenkathi inkampani yakwaBB inikelela emphakathini omunye wabazali uafikile esikhali uthi lokhu kubasuse umthwalo emahlombe njengoba eminye imindeni idonsa kanzima into esibonga kakhulu siyabonga ngoba kaBB ngokusilethela nje obhakha babantwana kanye necathulo kuzolokhuza kuzowenza omkhulu kakhulu umehluko because abantwana esinabo abanye babo vele abathatha entweni abazali abaningi abasebenzi manje abonga nje ukuthola obhakha nezinto zesikole kusize kakhulu ekuthenini vele besingazi ukuthi sizonqonqo zaphi nathi kuze size sikuthole lowo mele inkampani yakwaBB uthi lokhu bakwenze egameni lokubuyisela emphakathini baphinde baqinisekise ukuthi abantwana abaziboni behlukile kwabanye le nkampani ibihambela umphakathi wasedlangezwa ngokubambisana nenhlangano engenzi inzuzo iLinzo Foundation nikela khona emphakathini wakithi ngezimpahla zokufunda okubalwa kuzo icathulo nobhakha ababalelwa ku50 la khona sithi sibuyisela khona emphakathini njengoba sisho islogan sethu sithi our product and people makes difference in everyday lives of our consumers so ke ngalokho sizokwenza umehluko nathi emphakathini ukuthi angakambikho umntwana ozizwa engenakho okufunda esikoleni akangabikho umntwana ozizwa engafani nabanye abantwana ngakho ke sithi ke nangalomnikelo lo awube usizo mhlambe emphakathini wakithi nasebantwaneni bethu kusukela kwabancane kuze kufika kwabadala ngoba sisho nesizulu ukuthi libunjwa liseva sizozama ukuthi ke labantwana basebancane nabo abazizwe befana nabanye abantwana lo bemela umkhandlu wakwamkhwanazi uEmmanuel Dube
uthi lokho kwenziwe ile nkampani bakushayela ihlombe elikhulu njoba bebuyisela emphakathini. Sithanda ukubonga kakhulu isipho lesakwa BP abasinikeza abantwana besizwe ukube nabo behlobe. Iqiniso nje lilodwa ukuthi uma lezi ngane beyingatholi lesi sipho ubuzothola ukuthi khona ingane ukuphela unyaka engasafundi ngenxa ukuthi ihlekwa yezinye ngenxa yento eqhokile mhlambe isicathulo esingashayi khona. Ngakho ke lokhu kuumnikelo omkhulu abakwa BP esibongayo njengomkhandlu na njengesizwe sonke ukuba unikele esizweni. Lokhu kwenzeke lapho sekusele izinsuku ezimbili ngaphambi kokuba abafundi babuyele esikoleni. Ezindabeni ze-KZN TV kubikuthabani Maphumulo edlangezwa. Asiphinde futhi sayitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukelo zona indaba ze-KZN TV nazi ke ihlokwana obukuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Inkombakombano kwelempi yezigodi kwaNongoma kuvele kokushaqisayo kwelokubulawa kwabesimame kanti ke imvula idala umonakalo kwelikaMthaniya. Asikubhekele ke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 19.18 maqhathiswa nedola semelika libo 23.28 maqhathiswa nopondo waseBritain libo 19.60 maqhathiswa neeuro. Igolide lona lu 2684.85 ounce olongahluzwe wona u$79.76 umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Ayaqina kamahlebezi ukuthi ke usendleleni ephumayo kuKaizer Chiefs umgadlwa leli qembu sephende kokudla kwebench uChristian Sayile kubukwa ukuthi ke sesemaphethelweni izingxoxo zesivumelwano sokuthi ke lo mgadli ajoyina ke iqembu leChippa United njengoba kubukwa ukuthi ke limgaqele. Usayile selokhu ajoyina iKaizer Chiefs eminyakeni emibili edlule esuka kwiqembu laseZambia iNchanga Rovers kanti ke kwimidlalo engama48 yonke aseyidlalile kuleli qembu usavalele enethina amagoli 6 kuphela kanti kule season usadlale ke imidlalo 6 kuphela wehluleka ukushaya ngisho igoli elilodwa. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphathelwe zona usuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile